Balas. Ma. Ay. Pong back. Pong back. Semina. Inutan na ako. Inungawas ko ang kailan ako. Kumagano ba? Kagwaba? Balas. Ma. Saan ko naman siya? Udah sapindo hambe futhi. Ukulahlekelwa imeze nje yaba into engasakwazi ngisho ukufinyelela kuyena. Hayi, ngizama ngempela. Ngizamile. Uyaphunyuka nje. Ngisazi ngempela ngenze njani mina. Awuthi ngizama ukukhuluma naye. Mina lungile angiboni yazi kuzosiza msaphe balendla. Mhlambe uma ezwa amazi aphuma kumina njengey'ngane zakhe, lokho kuzozama ukuthi nyakase. Wemahlophe uyabona ngikutshele mina sekwanele manje. Yanele lento le. Ha? Yiphi insizwa ongathatha iphambano la iyoyigqumeka kwimizi yabantu. Awusalimele umgabadeli baba. Mahlophe ngiyaqondisisa lo ukuthi usashayekile umgabadeli. Kodwa kusho ukuthi phela manje kufanele senzele nonsense le. Ha? Abantu bayakhuluma la mnyango. Ngishilo nje ukuthi uMambhele usayilungisela umnika isikhathi. Isikhathi sani Mahlophe? Sokuthi bathatha amatende bazowagqumeka la nezitulo bashisa impempo khona la. Hayi man, yabona Mahlophe mangeke umuntu ozoyithatha lento iyothathwa mina msalofu. Habe. Ngicela uyifaka ecatheleni zakhe baba. Wena ubuzozizwa kanjani wena? Wemgabadeli. Baba cha, kahle. Baba umgabadeli ninjani? Ngabadeli yazi ukuthi uphukile umoya yonke into. Kodwa yabona lento le. Baba, hayi la, hayi manje. Hayi man, this is utter nonsense. Nonsense man.